gas lami mina nawe besibangisana uphezulu enjabulo isitsha solwazi nolwazi nezifiso namaphupho sithi sizongena besiwashelana amasokisi sibonelana izicathu sihlekisana kusasa nezifiso bekubusa ukuzethemba kwethu abazali bethu bebengamathe noluntu kodwa namhlanje mina nawe sisisithi ngenxa yesono sikamama namanje angasazi ukuthi isono sakhe yile sesizulu awudiye gazi ya bavuza yona bafu abangitshela nje manje ngitshela umsebenzi wakho lo uhamba kanjani umsebenzi bafo ona hayi uyahamba kuyasebenzeka ukukhala kusiza noma kubuye kube nezinkinganyana ezibuye zibe khona nje njengayenye nje kade ivela manje nje kufika umama la ukhulelwe njobe ekhulelwe nje ukhulelwe ingane yangaphandle hayi yendoda ahlala nayo endlini umisiswe indoda bejola nayo manje uthi uzofuna umuthi la ukuthi enze lengane ukuthi ifane ncama shi nalo baba ohlala endlini hayibo ikhona into enjalo ike yenzekaphi into enjalo ayenzeka bafu yenzeka into engigcine ngiyenzile mina ke ngoba angakabi kangako ngavela ngamthumela phezulu lapha yana kungobese ngoba ungobese hayi uyawushaya ke lo yamuthi ungobese ungobese ingane kungeyona eyakho ungobese uyakwazi ukuthi uyivume ukuthi cha eyami le ngoba izofana nawe kanje ifanele nami nje njengoba ngiyimba phuza phela ko short ama-dread kuphela kodwa uyobusha ukuthi le eyami hayi ungasho njalo hey bayisebenzisa imithi abantu nangabanye ngiyakutshela wena bafo ngathi kunabantu abakhona la ngaphandle bengicela ukuthi ubatshele ukuthi abangene yeah ubatshele ukuthi abangene yeah ngoba nami ngizafuna ukholoka ngizwa kahle lephini hayi Phindi mawuqeda ukuthangela la nazi zijangale gezi zitsha mama ngithi nangu sipesihle wayena ngihamba ogezitsha ngiyashanyela ngiyashanyela sekuwe manje loyo ngikwazi ukumphendula ngithi kuwe wahamba igezi zitsha angifuni ukuphendulana nawe ngizwe ukuthi ngithini kahle sis chipta akahle uyini Oma ma awufelela yebo ma Oma uyazi ukuthi umntana kadadewenu umntanakho ngiyakwazi lokho mama usukufuna umntwana kanjena ngimvuna kanjani ma awuboni izenze ezimbi kangaka mntanami hey iloku lobuningi wena mntanami usukuvuna umntwana phela mme watsiba keng ha ke batle hore o tlo njutsa go tshwantse ke etseng phela ha yo motho a tlatla mmo a tlo njutsa go tshwantse ke hodise ngwana jwang neng le mang lona nke be le thabela fela ntho ke letsetsang yona mo hae wa nkutlwa go ke reng sho ke ngwana ka phela ole mntanami zonqanda umvundla zonqanda sithanda sami yazi ngijabula kanjani mangibona uhleli kanje kwakho uhleli nomfazi wakho umthandayo nje mana ngiyajabula sithando sami ngiyajabula yeah wena uyajabula but mina angijabuli at all because angisaku-understand kulamalanga ngathi uyajola ufika ebusuku uhamba early angisa-understand ukuthi kwenzakalani ngawe une-affect sithando sami kodwa ngayizwa kanjani into njengaleyo
wazi ukuthi sisuka kuphi nawe. Sengathi ngoba nakho manje sengiyasebenza bangithola ngasebenza isithando sami. Sezokuba manje ngibona ngiyasebenza bese ngiqala ngenza lezo zinto. Lutho isithando sami ngenza into njengaleyo. Peter, ifoni yakho kulamalanga angisayibambi. And uyazi ukuthi mina nawe la endlini besishare everything. Ifoni yami eyakho, ifoni yakho eyami. So wena kulamalanga mangithi ngigijimela ifoni yakho uyagijima uya kwifoni yakho. Usophendulela amafoni wakho ngaphandle. Awusaphendulela amafoni la ngasendlini. Isithando sami kodwa nawe uyazi ukuthi le foni lo isebenza nasemsebenzini. And futhi ngayithengelwa khona emsebenzini. Uzothini baswami mase ethi uyangifonela ngidinga. Bese ethola wena. Kube wena ongansalisha ifoni. Kube kuyifoni yasemsebenzini yabamnikeza. Angisak-understand. Ngize ngiyasola ukuthi wayebona engage. How can uzoshada nendoda engayitrust? Thanda sangangeke engage ngakuthanda. Saras. Kodwa ngayenza kanjani lento? Sengazi ukuthi kusele nje isithombe sokushada. Angeke sithanda sakwenza. Angeke ngiyenze into njengale. But there's no trust. Sengathi into ongayenza ukuthi vele ukuthelela ijuice labana kuphela. Ngiyasushisa. Yabatshela lapha ethaveni apha kancumisa ndoda ukuthi mina ngibegibhithe mfana. Egibhithe? Mina yimi ngakho imbhoshongo mfana. Yafika imibhoshongo bona lapha egibhithe. Yesipesihle. Sipesihle. Angithengela ugwayi lapha sengikhulume kakhulu mani. Hey, ngiyezwa sengingathekile. 10% noma ikhodli. Ushonjalo ngoba ungaboni ukuthi ngenzani. Ushonjalo ngoba ungaboni ukuthi ngibhiza ngibonakala ukuthi mina ngibhizi ne. Njengoba uhleli awenzi lutho. Na usuku uhambe eshop ethenga into efunayo. Because unishotha ngithanaza inyawo. Akukhona ukuhamba. Hey madoda. Sophendula mina kanje. Uphendula mina kanje. Uyazi ukuthi mina njengoba ngummalume wakho, ngumama wakho. Ulethwe yimi la emhlabeni. Malume kulungile unganginike imali ngizokuyela esitolo. Uyabona? Awugijima mntanami. Yebo. Ngikuphatheleni konje? Umthetho uphathele 10% ezi5. Abantwana abazabantu abadala, abantwana abazomama abantwana abazomalume babo. Hayi lesithonya bubu lesi. Kodwa nawe mfowethu lokutshwala lobo kwehlisa isithunzi enganeni. Nciphisa. Siyafuneka isithunzi kunokushisa nala. Hey Sithando. Ngiyazi the way bekumnandi ngakhona today. Bengijabulile wena? Hayi nami ngijabule sithando sami. Bekumnandi ne? Hayi bekumnandi mama. Yeah, ish. Makubuke ngathi awujabulanga yazi. Why? Sithando sami. Thanda kwanzima basola endlini. Ukuthini manje? Basola ukuthi khonto sengenza. Basola ukuthi ngathi sengiyajola. Asayisola into yethu babili. Hayi nawe uyahlupha yazi. Awumsaba luthini wakho. Hayi shuka. Sithando sami ayikho into engayenza nje base ngimengejile nje. Nayo senamalungelo athile. Alright ke. Ngizokubona ke. No. Masobonana nini ke? Hayi ngizokuthinta emoyeni. Ngwazi sobona. Okay. Shapu ke. Shapu. Nomsahawazi ukuthi ngijabule kanjani mngani wami ukhona yazi. Yini mngani wami? Yazi wena ngathi uyafila mangekho right. Unamangu awukho right kwenze njani mngani? Ovele uthi balakatha. Yeah, you are a friend indeed my love. Hey, ngiyawusho mkhotsi wakho wenze kini ngithabile jwa ngawuliteni. Do you believe u repeat asajola? Maka mkhotsi. Hey. Baitse hona le ausinyana o mong so ha ke re ke sheba di profile pic tsa hae ke checka di message ha sa tshwareya mara ka se le ausinyana o moholo so but o smart o so tense ke checka di profile wa mmona kae a o so mkhotsi a ke re go tswa phone hae ha robetse
ke search ke thole di-message ke thole di eng ha ke mo botsa o maka nka tlogela le lo bonne la o tshwana le wena kae o fihla late matsatsing ha tshwara ya fihla wa hlapa o nkga di-perfume wena mo motsisa o reng mogotsi ba isa ke mo botse sefam sa o ignorant jwang mogotsi ke na le plan mogotswaka plan ya ke na le plan go na le konondo o mongwe ka mo wa mpone gore ke jwang a ke re le nna ke nyetse wa ya ke lle tsamaya wena re lokisa motho o tla lesa ke monna everyday a re tsamaya re go konondola o tla o lokisela dilo mana wa tseba mosana ke ba rate bo konondo ba plaza le kereke ya ka ba zona tlogela kereke baruti ba tsamaya bo konondo ba boe ba ya paretšene ba ye kerekeng o se ka tlonjwetsa ka baruti wena metsi e eme ka bo konondo ka re thusa wena re thusa o tla robala wena o lle everyday a re lle ke re wampona ke jwa ke apara stepeza o nshala morago ke konondo wa bapala wena mogotsi naganisegeta ba e re tsamaye re o lokisa motho a re tsamaya re lo mo lokisa wa nyela nomsa wa itse ntho e sa e batleng ka pita e nkothusa mohloko wa o bona re pita na sa sebetse mogotsi wa a le moputswa e le ntho nngwe putswa e fela e so ka mohlatswa a sena le underwear e le masoba e le o tseba joke ka wena o tseba all star ka wena setlatla sa monna today o na sa tsebe le go shefa sa kuti a sa shefe le mo today wa shefa wa kuta o itira motho o tsamaya no wala le sefebesele wa nyela mokgotsa re tsamaya ro mo lokisa a re tsama o tla re fihla kwa e sa tsoge a re wa zama e sa tsoge robala e tla tsoga mo mpetong mokgotsa ke se ba ha sa ke yo mokgotsi ke mathata phela never mokgotsi o inaganisisa mokgotsi mama uthini malume uyenzani yena lo izolo besifuna ngana how to scarlet yeah sahand iwan nang bese ngiyala ke maqeda wangishaya ngihlele ngiphatha kabi nami Mariyazi lo malume wakho uphi yena lo awuthi niyeza ngikhona manje ngiseyombheka Siphezile. Yini kovizo kanje mntanami? Ukushaya nini? Uqabanisa abantu abami manje. Musumbulala ngiphila manje Siphezile. Ngibulala ngiphila. Phindile maqedile ngempahla lezi washisa mina ngiyasidinga kusasa sungicela usheshe please la nebuza ukubone lokho angisangani mina la khana ngizowashela nogogo omdala njengawe impahla success ngongasihlanyisi ne ngalini don't even try it ngithe washela impahla lezi ngiyasidinga kusasa la spoil bread mama khakekho namhlanje so isikhathi sokuthi sifundise ukwenza izinto by yourself yeke uzolokhu uhlukumezana nami la yini manje umsindo wani la kwenzakalani la kuzonele nganakho angisafuna ukumamela izenza ikhanda shisa ngithi awashe la akafuni hayibo sekwenze njani manje soyahlakanipha kodwa mama mdala nje usiphesihla kwazi ukuziwashela hayi angithi umzulu ukuthi utheni umntanami phela lo uyaziwasha yena uzuzi-ayina mawuceda uyozibhakisha kahle lapha ekamereni ayina ngifuna ukuphinda kwesi-2 masibuya la sithole ukuthi ziwomile edile ukusebenza Petros, lwena Samson. Ke utlwile je go lona. Le kentse di bosenyana mo. Mo ke batla o tsebisa gore ke haka mo. Ha se ha rona. Le nkutlo go ke reng? Ke kgathetse ke mekgwanyana ya lona ditshila e. Lwena ka botawa bo ba hao. Ke yona ntho e tsebanye. Lwena ka ditlhogonyana tse tsao tse expireileng. Ke le jwetsitse kare. Mo o tla lla sa ka seeta. Le go bologa le ja nna mo. Lenwana hore nna mo le nkutlo go ke reng ntho e nna go nne le shapane le ngwanaka all the time ngwana tsontse nna complain ka lona ke eng ka lona hantle ha o finyana tebe le tswile mo le nkutlo go ke reng ene ke ngwanaka o e seng wa rona from today le tamamela wa ka molao
Cantina, wait. Yes. Yabona mama, njengoba sila nento eyenzeka khona la ekhaya ukube kuthiwa awusekho ngaba yenzeki khona konke sikwenzayo sihlonipha wena. Lento eyenzeka la ekhaya siyithandi. Kunengane la ekhaya eyingelosi, ayithintwa, ayitshelwa, ayithunywa. Emva kwalokho nina aqhamuka azositshela izinto zakhe. Udade wethu kodwa lento akayenza asiyithandi. Ma, yabona mina ma. Ngumdala nawo oma. Angeke ngize ngidelele oma ngale ndlela le angidelela ngayo. Ushiya likhohliwe. Uthi mama mina nginyayena, ngidla yena. Yabona uma ngamama ngale zezami izandla. Ngophuma isidumbu ma. Ngiyakutshela ma. Awuzama ukukhuluma naye. Bantabami, ngizozama ukukhuluma no-Oma. Ngiyanizala nonke. Bantabami, kodwa nawe mntanami yaza kuhlukane nalibhodlela elimnyama. Lizokwenza ube ukhehla mfana yazi. Ngiyamtshela ngithi hlukane. Kodwa kusindaba yebhodlela le. Indaba yokuthi lo mntana wakho akananhlonipho. Lo mntana akanasimilo. Ngizomkhahlela ngale teaspoon lakhe mina. Gogo yazi wena. Okwamanje ake ngishiye. Safuna ukuphuza amanzi. Kodwa khuluma nendodakazi yakho. Ngizakhuluma. Nangathole ngibhiya futhi. Ngizozama. Ngaphandle kulazo ngibona khona ukuthi ungubani. Wafukani, wazale ubani. Thokoza mkhulu. Thokozani bo mama ninjani? Siyaphila mkhulu. Hayi cha kuphila mina. Ningivakashele ngani namhlanje ngiphathele ziphi? Uyazi-ke mkhulu makufike mina ngilethe i-custom nangumngane wami la. Hey, uyakhala umngane wami. Indoda yakhe ayijola ngejola ibuye ekuseni. Manje ngingakunceda kanjani? Ake sizwe isitori la kwenu. Ngingakunceda kanjani? Hey mkhulu, mina ngifuna ukuthi ungisize ukuthi abuye ekhaya nje kubo baba wasendlini nje aphume nje kulotikilayini wakhe abheke mina kuphela into engifuna ukuthi ungisize ngayo mkhulu. Empeleni mkhulu mina bengifuna umnikeze loya ukuthi ingavuki ngale kulotikilayini ivuke kuye kuphela isebenze nje kuye kuphela mafika ngale ithotobali nje. Oh hayi uyabona okwamanje anginawo loyo kwamanje anginawo. Okay. Kodwa ke ukhona engakusiza ngawo ukuthi khani uzohlala nje uzazi ukuthi ukhululekile. Umsuse. Ha, uright impela. Uyambulala mkhulu. Uright, msuse. Ungazwela umuntu okuthathela indoda yakho okade wathandana nayo. Uright, Joma, uright. Awuthi ke nginiphuthumisele nisheshise ngoba ngathi baningi abantu la eminyango. Cabanga ukuthi ningabe ningilungisela ke izinto zami lapha. Ngaba imalini mkhulu? Hayi, ngoba wena uyi-customer lami vele kudala siphila nawe. Cha ngakususela nje umuntu ngo50 rand. Yabona? Alright. Alright, ngiphi imali because ngiphi imali. Okay. Uyawubona lo muthi lo ndodakazi. Into ekuzomela ukuthi uyenze. Mawufika nawo nje manje ntambama. Uzothi buye emsebenzini wena uzobusugezile. Sewumuhle. Bese uthatha lo muthi lo. Ugcobe kuwena. Wehle njalo enjabulweni yakho. Bese wenza sure ukuthi uyamphakela. Uyadla ubaba. Uzothi suka lapho uzothi mayeya ngale uzofike sesuthi. Mina ngiyozwa ngawe. Bamba. Yebo mkhulu. Seningahamba nibiza abanye lapha ngaphandle bangena. Awu, imkhuba yabafazi. Sesimane sife nje nge50 rand. Hayibo. Yini manje? Phindi. Ma. Awuzela. Phindi. Awuzela.
Yini manje le? Kwenzakalani la? Impahla zakaSiphesihle. Manje makuyimpahla zakaSiphesihle zifunani lapha phansi? Awazi ukuthi kufanele usidobhe. Angazi ma ukuthi uzibekeleni lapho uSiphesihle impahla zakhe. Awazi kanjani? Mama uSiphesihle mdala nje uzokwazi ukuzidobhela impahla zakhe. Hayi wena. Ingathi uyakhohle. Ukuthi wena la kulo muzi lo udla mina. Uphila mina. I mean nje uphefumula mina wena ngithi ukhethiswa yini? Mama ngiyakwazi lokho kodwa ukusho ukuthi ungiphathe kanje. Ngithi dlula udobheleza impahla lezana. Aye. Yeses. Hawu. Ngozudelela umntwana. Hawu. Yenza uphumela uyangiphazamisa. Sithina sami sobuyile. Ngibuyile ma. Elikaje. So, Khawulekisi vele. ngikhathele safanelana. Gogo. Kubuhlungu kumina lempilo engiphilayo akusiyo le kade ngifuna. Ngiyahlukumezeka gogo. Ngenziswe izinto ezindala kunami. Izinto kade ekufanele mina noSiphesihle sizenze ndawonye kodwa yimina engizithwalayo gogo. Ngithola inzima kunami. Nginokuzibuza ukuthi kaze wami umama uNkulunkulu umthatheleni ngakukhona la gogo azongiseka. Phindi mntanami. Uyazi lento ekhulumayo. Asikuthi angiyiboni. Phindi. Uyazi isiluleko ngizokululeka sona mntanami. Isikole. Ungasiyeki isikole mntanami. Ngibona yonke into yenzekayo. Ngiphatheka kabuhlungu. Uyangizwa? Hayi kuthangile. Gogo kuyafana kubuhlungu kumina. Ngiyafunda khona isikole kodwa every time ngifunda lo mama uhlezi angibalethela ngokuthi imali yakhe engifundisayo. Ngidla yena, ngilala yena, ngiphefumula yena. So ngizophila kanjani mina yami impilo gogo? If bekhona wami mama ngabe uyangilwela gogo. Mntanami, isibindi manqoba. Uyangizwa? Isibindi manqoba. Wena kusasa uzoba ikusasa elihle. Ngesikole nje sisodwa mntanami. Isikhali sakho leso. Sezwa? Angisazi mina gogo. Ngikutshela kanjalo mntanami, isikole akikho. Mntanami, ngiyakucela ungasiyeki isikole ngisho ngokuthi usungqame unjani mntanami. Yonke into ngiyayibona okuphezulu kwayo mntanami, yezwa? Hayi ukuthi ugogo akubuyi. Ngibona yonke into eyenzekayo. Yes? Kusasa alaziwa. Sezwa? Uthi ugogo isibindini? Isibindi manqoba. Ibambe lapho ke mntanami. Mina mama kuyangijabulisa ukuthi uhlakanisile la. Sumndeni. And wena oma. Lento yenza kudadewethu. Oyenza inganeni yakhe ibhlungu. Khula ube ngumfazi. Uhlonipha abafowenu nezingane. Ngiyabona mina ngithandika ngale way ubheke ngakho. Uyabona njengoba umama sibizile kanje. Umama uyatshengisa ukuthi ngabantwana bakhe kufanele simhloniphe. Manje njengoba somndeni kanje kufanele wazi ukuthi siyahloniphana. Ungahlukumezi omunye umntwana. Umntwana akasimangele wena siyazi sisi unemali udlishisi ne. And manje sothini siyakuvumela nathi sofika isikhathi ukuthi sidlishisi njengawo. Uyabona? So ngiyacela dadewethu yabona. Asike ukuhlukumezana. Thina ngahlukumeza thina vele thina asinawari. Thina siyayipamukela vela. Kodwa abantwana ngicela ukuthi ubaphathe kahle abantwana.
ngoba nabo bayigazi lakho. Noma ngiyabheda ma. Usho mama ngabe ngiyabheda. Yabona mfethu lento engiyibonile lo mntwana lo izolo simfica uhleli la etoilet. Uthandaza athi amen azaqale phansi aphinde athi amen akazi ukuthi muphi umthandazo kufanele awusho. Emva kwalokho wena oyinhloso yalokho. Sho, ufuna ukuthini manje wena? Ngiyakutshela. Uyazizwa ukuthi uthini? Ngizizwa kahle. Uyamiye ukuthi akhulume nami kanje. Sho, ngibona ngathi ngizokhathala nje. Ngathi ngiyakhohlwa nje ukuthi mina la niphila mina nina la. Nidla mina, ngiphuza mina. Ena ngeke ngisafuna ukuzwa next from nina. Mama. Mama. Wathulu mama. Yini manje zona lezi? Ngicabanga ukuthi kunyoko mina. Or ngicabanga ukuthi ngechirity. Sho, awuzi nje ukuthi banuka kanjani. Woza ngapha mama. No, hey, uyabona lento ngihlala ngitshela yona ke ngithi lezi zinto lezi zasestradeni. Uye esikolweni uzokwazi ukufunda uzimele. Hayi sithando sami. Namhlanje intombi yenza yona namhlanje sithando sami ayikho. So sho ukuthi uyenjoyile this time. Yo. Bengathi siyaqala. Isinambe kumnandi vele yo ungidlalela. So manje This time. ayikho. Vele, ningathi umfana omncane wena. Kodwa sithando sami. Masiphuma emini ngangaka bazothina abantu. Ungahlupheki ngalabo phela. Bezwa ngami. Bezwa mina. Yimi phela umatwetwe wala. Yimi uqueen yala. Hayi mawusho njalo. Balalela mina. Sithando sami. Asawe. Sibonga mina sithando sami yazi. Yazi balalele this time. Sembran koko. Sekabili mama msebenzini. Akekho mnyango. Cha bekhona. Awubheke ekamereni lakhe mntana. Mama. Mama right. Mvuka. Koko. Mama. Mama. Koko. Mama. Koko mama kavuki. Mama kavuki koko. Awuhambe uphuthuma emnyango. Koko mama. Oma. Hawu uNkulunkulu ngaluni bayisisi kodwa ngisuze. Awu Oma. Ngabe kwenze njani kuwena? Oma. Vuka ungangishiyi mntanami. Ungangishiyi. Ungafa isitho mama. Awe ma. Into engizayithini lena? Ngingena mali. Awe ma. Oma. Vuka mntanami. Awe ma. Ngaze ngaphelela wema. Kodwa into engizayithini lena? Into engizayithini mama? Awungaze ngafa wema. Awe ma. Ngilunesizo. Sanibona mashanga. Sibona nina. Siyaphila. Hayi impilo bandaba. Kuyakho. Uyagula mntana. Akakaphili insuku anengakhe. Kodwa yini inkinga?
Uyopha nje. Uyopha nje. Uphi yena mama ugulela kuphi nje? Ukulela nje. Ukhona nje lendlela. Ukhona nje. Hayi bayagula abantwana bethu kulamalanga. Hawu Nkosi yami kodwa. Hayi. Ungazi ukuthi ingane zidliwa yini. Phinde bashiye nabantwana. Sinakekela abantwana. Wo Nkosi yami kodwa. Hayi. Ngayo nje. Mara kodwa masithembele kuNkulunkulu. Uyintwana lesithembele kuyo. Iplate ingena ngayo into. Singakhona ukumbona. Ngesihlanganise namehlo. Qiniso. Hayi kunesambasayi. Kuzolunga kahle ithemba salasa. Nkosi. Oh Jesu oma. Nkosi. Awugula impela. Ngiyagula. Cha uyagula impela. Hayi, sezungaka. Ushilo. Sezacila impela azu uyagula impela. Ushilo. Usephelele embhedeni nje. Kodwa manje okubuhlungu lo muntu unenzuke embi nje lento imphethe kodwa usengaka. Hayibo. Kanti ingane idliwa yini Shesha nje. Kodwa bakithi okubalulekile kwamanje ukuthi nje siphakamise umama makungaphakama umama angakhona ukuthi abe naye. So umthandazo into ebaluleke kakhulu manje. Mama yazi mina ngizokhuluma nawe owakho umntwana ulele lana. Njengoba ngizokhuluma nawe lo mntwana ngikhumbula ukuthi mama ngiya eBhayibhelini lami kuMatthew 9:28-30 ukhuluma ngokuthi impumputhe ziyezagijima sagijimela kuJesu ene bazicelela ukuthi bona bacela ukuthi ubaphole. Ngokuthi bona bayebacela ngokwangempela bathola usizo. Nawe mama sengithi nje ukhulumele yena mawuthandaza umcele uphakamisa izandla uthi uNkulunkulu ngempela kuzokwenzeka. Ngiyethemba mama ukuthi ayikho into engeke njengoba sengishilo ukuthi mawucela kwangempela kuzokwenzeka. Kuzokwenzeka akukho ukudlula umthandazo. Ngicela nje siculeni simthandazele uNkulunkulu namandla. Amen. Jehova thela umoya, Jehova thela umoya, Jehova thela umoya, Jehova thela umoya, oyingcwele, umoya oyingcwele baba, umoya Jesu uNkulunkulu wona siyabonga namandla usebenzela ungaphuqi wena ongamele konke phezulu namandla ubangela babi simo bezona sebaba kulombedelele baba enisa kosiyami mama shengile ngiyacela baba uqinise nayo mama uNkulunkulu wami baba ukuphakame uNkulunkulu amen ubasingathi baba uwaziye kulomhlaba uNkulunkulu zonke izinto ezenzakala siyabonga baba amen awu hayi qina salikazi izalulama intombazane qina uba right intombazane maqina wena qina yena qina ube right intombi hayi izavuka intombazane akusaba right sabusuthu Nkosi yami oma kukhula sade nawe awe Jesu hayi nankulu Hey, manqumalo. Hayibo. Isona esinje. Ngizwile
izovela indaba kodwa niyabona bafazi. Uyagula. Siyabuya la next week. Uyagula. Uyagula. Ilokuthatha amadoda abantu niyabona ukuthi akulunganga. Sibuyela. Hey, akulunganga. kuba yobe yitshela yini? Hey. Hawu hey. Hey, ntombi yomuntu. Ubona hayibo. Bengacondoza. Esangena emotweni. Hayi wena. Ubesibuka kanje. Ubesekwazini besekwazi. Kuphi? Bekwazi uma umuntu. Mamkweni. Hayi siyayithaba daba ngwanesu. Esalankambo. Ngithi next week siyabuya la. Ngisayosika mina Makhosana lifuli sitampo. Wena dikuku yahamba hayi dikuku tsana re thodisha ntlo mamkweni re thodisha a gore ke lo pheya nna ngwaneso kahle anosika phela indwangu hayi sizoyisika yona sizogqoka amaskeletho awungazi uqwayizela nje uzaqwayizela phela beyiqwayizela leya ntombi shayela phezulu Samson Mama. hlala lapha mntana. Hlala phansi ungafika ukuthi mama wakubiza. Uyezwa yabiza ukuthi mama. Ngibhizi bafu. Ubhizi. Mama ngizoloku ningibiza nihleli kanjena. Uyibusiness name nama ngezwisa. Ngicela ningiboleke indlebo zenu. Yebo. Ithi ngabankulu ingazekeki. Uyagula udade wenu. Ake niveze icebo. Mama soyithini indaba kaOma ngoba akafuni ukuya clinic, akafuni ukuya enyangeni, akafuni ukuya komprofit nangi nobafoza nayo usebenza abantu. Mina into engwalishayiwani yabona wena mama. Ukuthi angazori ngibhalisile naye imalini zakhe. Uqalile into eyiphuma endleleni. Kanginikeza Samson, amaphi akuphawula into eqojene. Paul Inkinga mama uthi akafuna nokuya esibhedlela. Isifo esimphethe mama sesingaphezulu kwamandla ami ngeke ngisakhona ukumsiza. Sesidinga bodokotela phela. Nami mama ngiyathanda ukusiza kodwa angisazi ngizokwenza njani. kodwa ngeke ubhatanise kule mithi yakho mhlambi. Konjeni ibhenki yakhe? Wasingathola nje ibhenki. Samson ngiyabuza ukuthi ngeke ubhatanise kule mithi. Koko Yini? Koko mama Wenza Koko akasavuka mama Koko Yebo. Kodwa chance. This is it. Amakhulu. Ma. Peter. Msibosa. Samanja. Khona mfethu. Wafuna ukusuka ngayo indaba. Mfethu, ngaphethe mama.
Yini manje Peter? Ibhede mkhumbula lapho umntwana uMathwa lapha kwamanje. Ngapakisha lo. Exactly. Because manje Eso. kwenzenjani? Imfethu akasekho. Akasekho. Udabula amafu. Mfethu kahle. Ngilimele mfethu. Ngilimele mfethu. Endumpilo kuphethe kahle kanjani? Mfethu ngiyazi. Benginakekela mfethu. Mfethu ngizama ukubona ekuseni. Okay mfethu. Come in. Mkhotsi waka. Ke tatile. Ke ngitaba tse dintsi mkhotsi. Mina mara o blessing bophelo ba ba ka wena. Go ke sa fela tso wa phutuma. Tsona mkhotsi. Nate he mkhotsi. Sho ke re go le boepe. O tlile gore no ndindo wa ntsenga sokodisa o hlokahetse. Mkhotsi. O reng na? O ile mkhotsi. Ke taba ya neng ntho? Ke utlwile nje ntse e bua mkhotsi ntse e bua ka tlo baqa Peter founung. Hai wena. A founela Sipho a mo jwetse gore e tsamaya o shwile motho wa hae. Wena mkhotsi wa bona go bohloko jwang? Go tswa ka ke tlo leboha. Mkhotsi mara go jwetsitse wa mara ke a leboha wa itse mara Konondo wa sebetsa mkhotsi wa sebetsa wa bona no a sa tsonya ke motho. Wa itse ke tshwanetse o leboga Konondo. Tshwanetse o mo leboga sosi no o tsamaya o leboga tšhelete hata ko leboga. O ya ka wena gore mo leboga kang tshwanetse o leboga gape o berekile Konondo. Ka o re se ke tsamaya maybe tsamaya o leboga mkhotsi. Hey Mancemane. Hey osamari phela lengane. Waze wahamba ngempela uOma. Usehambile ushiye nomntwana Ushiye nalengane. Izohlala izenzela ke lengane ngoba ispoiled wayispoila kudala ngithi Oma uzoyenzana ugogo lengane ngoba nje lengane yaspoilwa Oma. Hayi mina sengikhalela ugogo. Mara mina okwazi kwami ngathi ugogo bemkhuza uya abengamameli. Hayi Oma bekespoila imali engane. Bemoshwa imali. Lo bemoshwa imama yakhe. Angithi umama yakhe bemthengela yonke into. Yena uOma Ndini lo ubemoshwa imali ubenemali engafuna ukuzwe ekhaya efuna ubezwe ngaye. Bafuna bezwe ngaye ngoba enemali yonke into izowa ngaye. Bayodlala manje. Nkosiyami. Indlala ibhoke kangaka. Kodwa ngiyakhumbula lento bengisho ngithi bayashona basishiya nabantwana abantwana. Manje thina sinakekela ingane esingena abazali. Kodwa yini le? Hayi ngeke ngikhona. Unkosiyami hayi ufune kumthandaza. Ufune kumthandaza. Mara nayo Oma lo uzibulela. Ngolo kuthatha amadoda abantu. Elukuba kayenzanga le. Ngizwile ukuthi sethatha indoda yomuntu ngayo. Ngiswile kufanele kuyo. Hey, thatha indoda yomuntu asala umfazi. Awubheke lo mfazi lo ke uhambile oyomgayeni. Kwazi bani? Hayi, mina ngiyazi. Uzakaleni, uzana. Awucisho wafika ngingekho nje nami ngoba ngisanda ukufika ebesehlelwe ifela iminyama yazi sishonele udadewethu. Hayi bomkhulu. Suku lodwa nje akafika ngasesibhedlela. Hayi bomkhulu. Washona. Yo. Hayi into yenzeke masonteni esonto edlule. Hayi ke duduzeka ke mkhulu nje uyazi ukuthi uNkulunkulu izinto zakhe uzenza ngendlela nje ezingafani nje. Aya adlule lapho namhlanje ungiphathele ziphi ke? Hey. Hayi ezibhlungu zihamba nezimnandi makhosi. Awuze nezimnandi. Phike. Ezimnandi ke mkhulu engikuphathele zona ukuthi nje uyazi ukuthi ezibhlungu khona zihamba nezimnandi. Ngokuphathele ezimnandi kakhulu namhlanje. Hey mkhulu seyihambile le nje le bengidlela indoda. Ifile. Ngakutshela. Ifile le nto makhosi. Ngakutshela. Ngiyabonga mkhulu. Yazi ngize la nje ngizobonga. Yazi mkhulu ngizokubonga. Uyenza umsebenzi omuhle nje nami into njengoba bongilayele ngenze kahle nje njengoba bongilayele. Manje tshela mina ke lentokazi le bikusokolisa kangaka umuhle kangaka wena bekwe yakwabani? Bathi lentokazi lena yakabani khonje bathi uOma Mathe. Oma Mathe wakaMathe. Hey makhosi ngiyakubonga baba yazi ngomsebenzi omuhle oyenzile. Yenja lebengithathela indoda engisokolisa ngendoda yami. Hey mkhulu
Hey ngizobonga makhosi. Kodwa kunankinga baba masengiright ngizoza ngizobonga impela nje. Ngibonga impela nje. Yazi noma ngakupha mamela izinto enjalo azibongwa usungahamba. Hawu kanjalo nje makhosi. Angikodwa ngiyabonga. Hamba. Ambulala udadewethu. Wena ziphi izinto zami bezila? Yazi mina ngiyahamba la ngiyohereza. Ngibambisa wena amabhega ngithi wakade manje awekho la. Indoda angazilutho lezi angizazi. Ye wena amabhega amavayo manje. Ye wena indoda angazilutho. Khahlela mnezo. Ziphi izinto zami bezilami? Uthatha izinto la. Oqala ngibonanga lutho, ngibonanga namafoni, ngibonanga nestaff namabhega akhe ngibonanga next. Khahlela mnezo. Ziphi izinto zami bezilami? Angingakutshela ngazilukho. Indoda imali uhamba leyo uyophuza. Ngibonile mina ngitshentshhe imali. Ngibonile. Yawona take man. Nenzani? Boss, ulona. Ulona boss, ulona man boss. Yazini, shalani. Ayibo. Eta lalingani, shalani. Lethi ngiyabulalani. Manje ngoba sekuphela iviki lonke lo mntwana angabonakali into ezoyithini mntana inkinga enkulu lena lo mntwana ubaleka nje unini ube umbhalile ohlelweni lezimali ngiyakutshela yini angabhalisanga mina ubhala umntanakhe kanti mina angisifamily la akuzodadewethu oma yazini uyafuneka lo mntana uyafuneka le mali Uyazi bafo inkinga yakho iyodwa nje. Njalo uhlala uphuma eceleni nje. Njalo nje uhlala uphuma eceleni. Into ekhulunywa lana ukuthi sihambe sofuna umntwana, hayi indaba zokubhalisa kwemali. Ayikho lento ayishoyo man. Sisi. Gogo. Eyikole nje awuhoshi nangandlebe enye nje ukuthi uphi lo mntwana. Ngicamna gogo mina ngazi. Futhi nasesikoleni bekangezi so ini? Yebo gogo. Uqale nini ungeza esikoleni? Last week. Yabona ma umuntu olahlekile uyafuna ema-police station afune ibhedlela afune emahlanyeni ufuna yonke indaba umsebenzi omningi lo Izwa ayofuna emahlanyeni akahlanyi lo mntwana mfethu. Hlukana nebhodlela asambe sofuna ingane njengamanje. Asambe. Ngihlukana nebhodlela. Ngahlangana nebhodlela ngifana semncane kakhulu. Yabo mina guys la ngiphuma khona. Ekhaya ngakuyindle tops. Indle enkulu ngakhona big house. Yabo. Sasiphila sharp, ngihlala nomama, nomalume, nogogo, nekhazini nami. Yabo nasekasi ngihamba babona ukuthi kuhamba nomuntu asestrata sami ngithola. So manje ngafika ilanga eli-1 mama wazoshona. Meseshonile umama. Impilo yachinja. Nami ngangisabi ukuthi uzoba wezi. Ngavida nje ngabona ukuthi ayikho into ezokwenza. Ngathatha impahla zami ngavaya ngaze
njengoba masengila ngisafuni ngekhaya abantu basemphakathini bazothini igasi lami community mengibheki uzothini umntana ayi-rich manje sekakhuphukiwe mina ingakho lo Tomyaka kuputse mme waka ha ke ja bona mme waka ko bala bona mwaka bona mwaka nakanti yini inkinga yakho vele every day usifezela ngoma wakho uqabanga ukuthi namasila estradini asinazo inkinga hayi ungazosibhedela wena mina at least lo mntana lo yacabanga ngoma wakhe wena ke lo mntana lo wami lasedustbin xa khohle ukuthi sonke la siwe ngoba sinenkinga zethu nawe lo mntana wami lasedustbin uthola ukuthi uye lo mshawudala nami ngalahlekelwa abazali so please ngicohlukane nalo mntwana phansi khaya. Guys, I lost my parents. My mother and my father were fighting all the time. My mother died 2 weeks ago. My father went to prison. People thought that he killed my mother. Guys, people don't understand if I'm a colored, a English, a Zulu, or Afrikaner. Guys, please can we stop fighting? Guys, one thing I can say to you guys is that I love you. Positive fit. Uyela kimi futhi. Ikisi nomalume wakho futhi nedada. Uyela kimi. Enhle kunonke la uyela ngini. Aphosi. Ngihambe la phosi. Ikasi lami leli phosi. Ngitshela phosi ngihambe. Uthini? Phosi ngithi ngihambe la ikasi lami. La sihlala khona emafletini. Saxosha bomasibala ngoba sikwazi ukubhadala irent. Saxosha ama-rent end ngoba imali yerent ayikho. Manje phoza ngiyenzeni mina phoza? Phoza ngiyakucela phoza ngiyakucela. Special. Ngone ubuyele kimi sisi. Mina phoza lesayini. Ethi mina ngizalele lana estradini. Uma ngizalela la. After umnyaka ngizalile waboshwa. Akhulele jela. Wangibiza ngovelaphi. Namhlanje angazi ukuthi ngibuyaphi. Khaya lami. Buyela kimi futhi. Diye Gaslam. Mina nawe besibangisana ukhezo lwenjabulo. Isitsha solwazi nolwazi nezifiso namaphupho sithi sizonqoba. Besiwashelana amasokisi sibonelana izicathulo. Sihleka sihlekisana kusasa nezifiso bekubusa ukuzethemba kwethu. Abazali bethu bebengamathe nolimi. Kodwa namhlanje mina nawe sesiyisithi. Ngenxa yesono sikamama namanje angasazi ukuthi isono sakhe yini esesezulwini. Awu dear Gaslam. Njengendodakazi usibalekela kanjani isono sikamama ngoba isono sikamama sehlela kwendodakazi. Namhlanje sewuyabalisa. Ngiyakuzwela mntwana okhula nabazali abamenzela yonke into bemsusa phansi baze bayomkhipha phezulu. Ngoba egcineni usala ungazi lutho ngempilo. Uthi usifundiswa ukhohliswa incwadi ubukela phansi abangafundile abangenabani abangenalutho kodwa namhlanje sewufuna izeluleko zabo ngoba bayazi bona ngempilo. Qala phansi siphesihle uyofunda ngempilo kugogo nokomalume bakho ungalibali ukugazisa.